Samfuna omunye, savele sahlukana, sahlukana kwaphela kanjalo. Savele sahlukana, savumela impakamo yangena phakathi kwethu, saphakama, wangabi bikho uthobela omunye. Inhlansi yothando ekugcineni yashabalala. Uthando beliluhle, kepha ngobude bendlela wena waliphendula isihogo. Ungalihamba lonke lamthaniya nasemadala judeni, zange ngasibona isithembu somjolo. Ukwalingana okwashawa umthetho sisekelo wakuleli okwenze walibala ukuthi ngokwesintu ngiyohlala ngiyindoda. Ukukhwela kwakho udilika kuleli khanda ikona kusiholelela sikhona. Uma wawufuna umngane oyindoda, kwakumele wazi mina ngikhona. Kwala noma sengikuthengele iwashi likanokusho, waqhubeka wangabi naso isikhathi sami. Ngakho-ke imbali wawuyitshalwe enhlizweni yami yaya ngobuya yabuna. Nothando-ke lufana nembali, uma ingasachelelwa iyafa. Inkinga kuloluya thando, omunye nomunye ubebheka omunye ukuthi ubani oyobingelela kuqala. Sibalelana ukuthi ubani oshaya ucingo kuqala, sidazisana ngokubhalelana imiqhafazo. Ngobude bendlela sobabili ukubamba udonga sakhathala. Kuba njalo-ke uma ningasabambisene njengezidonga zeJeriko, uthando luyawa. Okusempeleni bengimgabaza ubufazi bakho ukuthi bungavusa umuzi kababa. Satshela ukuthi behlela ngezansi, mina ngimqabuka ngawo wesifazane olala malundi, ephuza ampontshwayo, andize nabesilisa angasazi negama. Sinqakisane ngamagama kuze kugcine lakhe igama. Bengingedwa, ngifana nendlu, ngijika nelanga, nginomswangedwa. Bengisebenzela wena egameni lothando, ngijaha impumelelo, kepha mengingekho bengingasho ukuthi wena zenzela uma ithanda. Sisangakwazi ukuqhubeka la sagcina khona, yize kungeke kusafana. Ukubuyelana kungafana nokufunda incwadi okwesibili ekubeni sesazi isiphetho sayo sinjani. Impilo injalo, kunezinto ziyeka noma uthando lwazo luvutha amalangabi. Kasiyeke umhlaba uthathe isinqumo sawo ngathi. Samfuna omunye, savele sahlukana, sahlukana kwaphela.